Ube impumelelo umhlangano obukade uhlelwe ungqongqoshe wakwaCOGTA umfundisi Thula Sizwe Buthelezi. Lo mhlangano bekade uhlele nezakhamuzi zaseMondlo ngaphansi komasipala waseBanqulusini. Lokhu kuzemva ukuba izakhamuzi zaseMondlo zingene emgwaqeni zashisa amatayi emva ukuba umasipala waseBanqulusini bukade umemezela uhlolusha lokucishwa konga kagesi. Isinqumo kuthiwa saphuma emva ukuba amakhansela omkhandla abaqulusi ahlangana ayisephuma nesinqumo sokuthi awugcina kanjani ukongeka kagesi kulezi indawo ezibikwayo kakhulukazi ukuthi ziwurobhilo kanye ziwusebenzisa ngokungemthetho. Inkulumo yakhe uReverend Thula Sizwe Buthelezi ngesikhathi ehlangene nezakhamuzi zaseMondlo ngomhla ka-12 kuSeptember kunyaka ka-2025. Ezinye zezinto azibalulileyo izinto ezibizwa ukuthi uyakuzwa ukukhala komphakathi ngezinto ayishoyo ngokucishwa kukagesi nokuphinde futhi kube khona ukugqoza kwentuthuko ezemphakathini, kodwa futhi akayiququmezelanga indlela yokuthi izakhamuzi zingayithathela umthetho ngezandla noma zigcine seyicekela phansi indawo kamasipala. Ngiyacela-ke baholi esibahloniphayo ukuthi njengoba sihlehla njengoCOGTA sizobonisana nani ungabibikho ozophazamisa umphakathi. Ukuze uma sesibonile saphuma nesixazululo bese siyabuya futhi sizobonisana nomphakathi. Wonke nomphakathi lapha wavota. Uma bavota banelungelo nezwi lokuthi izinto ezithinta umphakathi zenzeka kanjani. Ngiyanxusa-ke baholi ukuthi sihlehle thina sekubhale phansi konke okuhlukumeza umphakathi ukuze sibuye sesinekhambi lokuthi umphakathi sizowusiza kanjani. Akuhlale phansi ngokukodwa mina ukukhathazayo. Asisebenzisaneni. Asithi sasiyolungisa sekuhloniphe phela umthetho. Ngoba njengoba senifikile nizolalela ngithole undunankulu wesifundazwe ubaba uNtuli ukuthi hambe eMondlo yolalela ukuze sibone ukuthi uhulumeni wesifundazwe yiziphi inyathelo angayithatha ukuhlangabezana nomphakathi. Lingangiphoxeki umphakathi waseMondlo ukuthi uma sisayolalela sisayoyicubungula iy'nqubo zenu bese bakhona okunye okwenzakalayo. Unohlelo ekade simethula eMkhanyakude nabantu abasha abafundisa umphakathi ukuthi indawo esihlala kuyo ihlanzeke sikhona imfucuza. Ukhona umthwalo abakutholayo njalo empeleni kwenyanga. Uma nikhala ngokuthi ugcwele amaphampasi namanzi waphuzayo agculile, ngiyacela kwezinkulu ey'lapha ukuthi mase sibuya lube khona lolo hlelo oluzoqasha noma 50 kwabantu abasha baseMondlo. Laba akade bekhuluma eziningi angithi ngeke sikhulume sonke, kodwa laba akade bekhuluma egameni lenu lonke. Ngiyacela-ke ey'khulwini zikahulumeni bakwazi ukuqosha iy'namba zabo ukuze sikwazi ukuthi mase sibuya silwethule kahle lolu hlelo. Ngoba ngizohlehla manje ngiyohlangana nabaholi ukuze umphakathi waseMondlo ube umphakathi osezingeni elihloniphekile. Ngicela ukufika lapha eMondlo ngangibizwe ubaba uMartin Mtshali. Ubaba uMtshali wayenephupho ngeMondlo. Ukithile ukuthi iphupho lababa uMtshali silenze lifezeke. Wayengafuni lutho ngeMondlo. Nganginamaneneke ubaba ngani uma usuthinta
waseMondlo siyamhlonipha nayizolo okhosini ngixolisa egameni likahulumeni ukuthi akumele abantu baphathwe sengathi zilwane. Sizohlehla sobonisana nabaholi ukuze masesibuya sibuye nento ezokwazi ukuhlangabezana nomphakathi. Akekho noyedwa lapha eMondlo othe akafuni ukukhokhela ugesi. Kodwa bathi abantu akwenziwe ini ubulungiswa. Ngakho-ke sizohlehla ukuze sibuye nohlelo elinobulungiswa phakathi. Ngoba ugogo osehlezi nabazukulu ongaqoshi indawo ngeke abe nawo u-1,000 ukuthenga ugesi. Izintandane ezihlezi zodwa ngeke ibe nayo imali yokuthenga ugesi. Ngakho-ke kwamasipala kunohlelo lweyibonelelo i-indigent esaziyo ukuthi kubhekene nabantu ngempela abangaqoshi indawo. Sinikeni-ke ithuba phakathi kwaseMondlo, siyakuhlonipha, siyabonga ukuthi niyiphathe kahle, siyabonga ukuthi nikwazi ukumela iqiniso. Ngoba iyodwa into thina esikhulele lapha emakhaya esafundiswa umntwana wakwaPhindangele. Uma abantu bekhala ukhala kanye nabo. Uma abantu becindezelwa uhlanganyela nabo ecindezelweni kwabo. Uma semkhethiwe ningamakhansela niyizwi labantu.